Wena ubamba kanje abafazi. So baba Angihlalisi. Ngekele Namsenda shwabeni. Mase nangipaka. Hey wena, siyahamba onanjani? Uyintsha. Bambisebe sakho. No, nie. Struggles STZ ngoyakoze sisintombi kamajalo mphanga omkhanya uthololo umthwakazi. You still tuned in ku Street Journal work, we catch cheaters in the act. Nendazi mo siqala nifake ku screen senu thatha bakhonto eshubileyo. Ususibhalele and zova ngayiba kahle into ingxaki yakhe. Sithethe div bandi ngamnceda kanjani. But nendazi mawungifonele shuthi indaba zakho zomjona. Hi Chomi. Hi njani? Ngiyaphila sharp, ngiyaphila. So ungibhalele ke Chomi uthini inkinga? Inkinga yami yazi ukuthi ngikhisha ubaby daddy. Ubaby daddy akasalala endlini, akasangibambi. Angazi kenzakalani makafika njalo ufika udakiwe. It's been 3 months manje. And ngibasathe ngiyamfonela ngitshe ukuthi usemsebenzini, usemajiteni. Like yabo umuntu ohleza busy. Ungathi uyabalela. Lapho semele mina ngiyocela ekhaya imali yamakhimbi mara ukhona nobaby daddy kanjani? So lento le uthi qala nini? It's been 3 months manje. Iyenzeka yes So, and iyaqhubeka. So nini nijolo isikhathi singakanani? Sina 6 years manje sijolo. Is it like solid 6 years, no breaks up? No, no, straight, beka right, loving. But manje since ngithola umntwana it's been 1 year ayenza lento le. But yokucheata ngibona ukuthi it's 3 months. 3 months. Yes. So since ukavela umntwana kule 1 year, uqale washintsha after umntwana zakhe. Like beka caring angikhaphe ema-clinic but since hayi man ngicela ukuthola umntwana umuntu sekanokumuntu ohlala namajida. Mangimbuza like hayi awume kancane wena, yabo. So I understand ukuthi why semele ngenzeni mina. So and kubhlungu. Okay, so sithando sami mina ufuna ngikwenza le. Bengicela ungisize like ngako konke neteam yakho ningihlanganisele ukuthi ukuphi kenzakalani ngayi because mangimfonela manje usemsebenzini but usebenza ngeinsimbi but kuthulile la khona kanjani? Oh, ngithulile la khona. Kuthulile kuthi umara useinsimbini. No problem Chomi. Ngizokufonela umuntu wakho bese siyabona ukuthi senza kanjani. Yazi ngiyacela kubama nje kanjalo. Ayike nimzwile ke usithobile ukuthi no. My brother uthi no, we dating. Si right, but kuthema kufika umntwana things started to change but it's been worse for the past 3 months. So, kahle andazi ba into echintshile. Is it because of unomntwana naye okanye intoni? But sizohamba soyenza investigation, dive istory bakwenzakalani, siyaconnecta amadoda ayahlangana bakuningi. Don't go anywhere. We'll be right back with another episode. Hi, welcome back to your girl Zesty Z. Ngoyakoze sisintombi ngamajalo mphanga omkhanya umthololo umthwakazi. Ay man ngibona kusho ukuthi ke sengibuyile neinformation ndiyenzile investigation and it's right. So hamba ndethatha noSisiza mesidibena noThobile last we spoke and manje ndifuna ukumbonisa ukuthi ngimphatheleni kahle since besithethile. Hi sis Tops. Hayi njani? Yo uphoze ngophoza Chomi. Chomi. Ngiyakubona uzithabe uthe yey. Watseba king. Yeah. True. Alright sis Thobile ke right ngisikhulumile last. So masikhulumile ngakubonisa ukuthi okay mina ngiphetheni wangitshela ukuthi wena inkinga yakho umuntu wakhe kujolela right. So sengiphethe information zokubonisa ukuthi ngiphetheni as ngihamba kancane. Bound. Danko. Indaba zebounce namhlanje sitholanga yazi but yeah. Mina ngifuna ukuconfirmele a few things ukuthi umuntu wakho or kwenzakalani. Uye Chomi lo. Uye lo. Uye umuntu wakho. Uyazi liche. Hayibo. Usindi Usindi lo. Usindi lo. Umazela kuphi? Chomi bengifunda naye lo muntu. Benifunda esikoleni Yebo.
So uSindi akaze nje athi mhlambe nabakhozi nonke. Ngike ngasuspecta but then azange ngithathele enhloko. Azange ngithathele enhloko but ngiyacakeka mangizomthola nomuntu wami la. Bayajola ke balapha endlini namhlanje angazi whether bavalele nori kwenzakalani. Mara ziyaqinisa. Angifuni kwazi. Ngimzwile ke usithobile ngisho ukuthi mhlambe kanjani. Fana yithi umuntu akusikebele. Lamachita babone cherry kebele. Umkati umuntu akangajuli ala wasonyela la. Umkati umuntu. Hey, umnandi. Ubani lo? Sindi. Ubani lo? Ubani wena? Ubani wena kumuntu wami? Ubani wena kumuntu wami? Ubani wena kumuntu wami? Ngiyeke. Yo. Wena uyangihlanyisa namhlanje. Ubani lo? Ubani lo? Ubani lo? Ubani lo? Ubani lo? Wena ubani wena? Ungazothi ubani wena ufuna nawe wena masimba. Sindi wena Sindi. nomthandazo kanti Ubani lo? Ubani lona? Ubani lo? Ubani ufuna ngumuntu wami? Ufuna ngumuntu wami? bane 5 years bathola abakakushala Nithi ufuna imali yamakhimbi wembusiness friend. Yini yona lento? leyo nto leso abafundi naye Asikhulumi lezo. Yini wena kumuntu wami? wena Ngiyekela. Ufuna ngumuntu wami? Ufuna ukungishaya. Iya, ufuna ukukhathela. Ufuna ukukhipha ubufeni. Wena kenzakalani? Kenzakalani? Ufuna ukukhathela wena nje. Ukhipha lesibhoyi nawo maswali ngcole kanje. Ha? kwenzakalani awuyeke ngiyeke umbambelani Ukhipha mina. umbambelani oh ushisifele la Ukhipha mina. Hamba. mthoye ulangaphandle Hamba. uhamba yapi okay ukhuluma nami bayeka wena khuluma nami Kenzakalani? indaba kubo khuluma nami bakumkhipha Ngijwayela. ukujwayela ngani akusindoda yakho uyambona nje ngiyakutshela wena yini okwenza ukuthi ufebe kangaka Ubani lo? no nya Ubani lo? uyanginyathela mfundi yini ke ngayo oh now man umuntu okustreama nayi ngisho manje Imali endoda yami. Hawu akagezi na Yilo mahosha wase Springs lo. Neyibununyazi. akagezi ngiyakubuza uyangishayisa mara wena ubamba yena mana ubamba mina angisho nawe umbambela nje ngoba wena ushayisa ngibani awubona ukuthi ushayisa intombazana umuntu wakhe ngani wena nje ubona ini mana uzama kamera la Awumani Udla kanjani? manje makasudla Ubani lo? Utshola nini? ngibone into itshela omunye intombazana ukuthi wena intombi yakho nje isidudle wena iyakukhathaza ungenapha ngingenaphi ngene ekutheni uyangitshela phela Kenzakalani? ndazo Kenzakalani? uthini mfuni uthi umuntu akhe yakukhathaza Ngithola umdidi wamntwana masabathina kana ubuza umntwana wena kanje nokujika ye kana ubuza ngomntwana sizondo mahloni ubani lo Angifuni. ye awufuni Ungangitshela ngomka. ubani lo uzokucelela nangisho nawe sathu sokhuluma khuluma ngameli ngithi Wena umntwana manje kana ayithula wena ngithi umntwana kuwa kana makhimbi uzongizala neyitshapa lapha umntwana ungene uyangena wena uyazala wena uyazala yini uyazala uyazala awudli imali ubani kankulu lo angisho uyakutshela ukuthi ufuna imali yamakhimbi wena ubuzela lasisanga nobuzayo yazini ngcono ngihambe usale naye kanjani uhamba khetha ufuna yenzeni khetha ahlalele ngiyovedemo yenza Khetha. wena utshela abanye abafazi Mina ungangimosheli isikhathi. utshela abanye Ngihambe naye. abafazi ukuthi ulona uyakhathaza ukhathele Ungangimosheli nangumuntu ofresh Buya. Ungangimosheli isikhathi. Ngabe sidudla sakhe simbi. wena umuhle utshela abantu ukuthi umuhle wena uhot ngani uhot ngani phela Awuboni wena wena. ngibonani Awuboni wena. ngibonani John Uluka wenza ukukhipha. Awumasimba yebo. Yangizwa. umkhipha amasimbi Ngime ini ngoba manje uthule nokuthula Nawo wena ngithi. mara wayi wena udelela so amanawe ume man hawu ma ini ngoba manje Ntombazane wena le- uhlala uthobile wena
umhlaza phambi komphakathi ukuzalela umntwana Ngena ungibhalele phela Chomi manje makakubhalele angisho ngizokhetha ukuthi wena ufebelani ngiyakubuza wena ufebelani Thetha uzothina akusumuntu Nawume man. Thetha Mayikhulume nini mina ngisithole siphi isikhathi? khuluma yena la studio kanti unamba bani Chomi khuluma khuluma ngisilale Ukhuluma sisodwa. ufuna ukukhuluma manje baby phambi kwami baby Okay. ya mos wena ke umuntu usinhlukene asenzakalani asamusho bakutshelile uthawazi oh ungathawume akame kanjani ngisikhiphi mina umntana wakho izakutshela umuntu wakho uthe umbambisa ibhantshi wena hawu hayi bokhuluma phela manje ufuna amakhukhu nikhuluma kanje abantu manje ufuna ukutafaza nikhuluma kanje abantu benu ngiyabondla uxokile nje yimi unje yimi uyakhulula umhlanyela wena ngiyekela asibambele yena umbambelani wayena umkhuza mara isifebe sakho ungasikhuzi Akama ngisho ngiyamazi lo unamandla mina. oh so udlala ngomntana abantu ukuthi ngabe benza islima wena ubabadiya ngoba wena mawufuna ukhuluma udoda awukhumula impahla zami wena zenza isoka khumula impahla zami mfundo bakuthanda kanje impahla zami khumula impahla zami ungazongitshela ukuthi ngiyazi futhi impahla zakho iyiwele zinje sokwazi ukuthenga wena impahla ungenaphi wena Wamfula wena. wena bayakudla ngizothulelana ngizothulelana ngiyekela mfundo uyabona ukuthi wena uzenza ubhatisa uwisana nothobekile la yini inkinga yakho yini inkinga Okay, yakho now mana usuke mana uyanyanyisa lana man. usuke ini mfundo Bangumsini. uyangiphusha ungelapha endaweni sethwala ufuna ukuphusha lo ungene ekutheni ngokufebelani ngabe angimbizanga bengizokwazi ukuthi uyangifebela ngaba ngimbizanga Ngenela. ngikade ukukufonela utshela ukuthi usemsebenzini la yini inkinga Okay yakho ke. usemathiribini usemsebenzini la Uhlukana nabo. Uzojola nabo. angeke uzotshela mina ngisaphi indoda nje ekhuluma abafazi kaso wena phambi kwethu sokufuna ukugena wedala yamfula wena red pass ngofuna ufake i-red pass yakulimaza into eyenzayo uphuma yena uphuma mina uphuma bani Thathele man. Sawuyalwa. uphuma thini uphuma bani ngifuna ukuthi Uphuma usabuza bani? namanje uphuma bani angisho ngizala amajazi mina uphuma bani cabanga awunamahloni hayi uwe angisho uwe uwamtshelayo vele ngisho uma uyifuna utshela ukuthi udla ukhathele wena une-energy angisho wamtshela ukuthi ukubambisa ibhanti uthobekile uthobile mani wamtshela ukuthi ukubamba ibhanti Ntombazane yamathanda. kungcono ngiyakwazi ngiyekela ngingangiphushi phapha mina futhi Ngikhuluma nawe siyaphi yini into emele siyikhulume uyini into esimele siyikhulume uyokhuluma uyacacisa Nawuyaboyeka. awunamahloni umbamba nama-abakhathi wena ubamba kanje abafazi mfundo ngikhuluma nawe ubamba kanje abafazi soba abafazi kanje uqala wamkhuluma kabi njengomfana uqala wamkhuluma kabi wamdelelisa umdelelisile ngenye intombazane umdelelisa ngenye intombazane angengithole nawe mina ngenza manje utshele manje wena wayumdelele utshele kanjani wayumdelele mfuna kusisi umdelela wayumdelela be wayumdelela awusenye intombazane ngiyabuza ngeke angisho bayakutshela ukuthi ukhuluma kabi umuntu wakhe ubheki mama ukhuluma kabi wena mara ngisho uthi sonke lesikhathi ngiloyali kuwe uzongenza so endodeni yomuntu amadoda
ngeke ngicela amasimba unuka nekukula awutshela abantu bakho basebenzisa ama-cream okugqobisa ikukhu uyanuka msuni wakho futseko unuka umdidi wena futseko nyekele namasisende shuwa benu Hayi wena Kani wabona uthi asho abantu? Khani ngabona abalala neyigrab Ngenaphi wena? Lena mfilo ukhuza isibebe sakho. Mbulo Sikhuza ngashaya. Kasingali. No kusengikhathele ukula nawo. Sengikhathele ukula. Ngicela kancane. Mfundo. Ntombazana. Mfundo asibi ke manje ukukhuluma nawo. ngeke Ake Asikhulume. Hlala ushaya uyamshaya. ushaya Une energy to yakhombisa ukuthi unayo energy. uyintsha nuka nemdidi hambulala nabo makhosha futhi ake ngikhuluma nawe wena njalo khuluma zonke into Yabo into ke ngayifuni. khulula Uyambona energy unayo. Angisho amandla unawo. Uyohamba vele. Uyamkhona ke. Ngizomkhona nami. Manje asikhulume naye thobekela isikhathi. yini esizoyikhuluma akasho ukuthi uhamba bani Yini inkinga yakhe? Yini inkinga yakho? Ngeke ungibambe. Mfundo ishikinga yakho. Ishikinga yakho. Andizukamba manga yasi. Yini inkinga? Ishikinga yakho. Yini inkinga? ungangitshela ukuthi Umile ke. angikhathelanga Yabona energy ngabe uthathile wakhulisa umntana. ngikhulisa umntana ngimkhulisa ngiyi-one Angizona uthenga ngimkhulisa ama ngiyi-one daweni okudaka msuni wenja futseke golo Mama vele yewena Yaba kusuruthi kanjani? Yaba kusuruthi. ungenaphi angisakusindoda yakho nawe. Hawu makhona uyadliwa mama. Uyadliwa. Abakuthathi serious. Abakuthathi Awuhloniphi self. Awuhloniphi wena self. khuza inja yakho manje akafutseke la akafutseke Asho Ukhuluma kancane ufuna ukukhuluma nabo. Ngiphathi imala. Asambe mkhulu wosi. Umile ke kancane. Asambe ngicela ngikhulume noSibili. okay. Yini inkinga yakho? Ngiyani. Yini okwenza uJolele uThobile? khuluma Aziphendule. Umshayelani. Umshayelani. Kanti wena uyilala kanje le ndoda? Khuluma kahle. Khuluma kahle. Khuluma kahle. Hayibo. Yenza kanjani? Uyaphi Ngikhuluma nabo. Uma khona nje uyaphi makwenziwani? Ngiyongibhora. Wayingangeni mina. Ungenaphi? Ungenaphi? Angisabangenile kuwe. Yini inkinga yakho? Ufuna ukonvenza sangishiya. For in. Ufuna ukonvenza Angeke sangishiya. ngimkhondile ukuthi angishilo. Angifuni manje nabo. Tonga sibangela umsindo ke. Yaphi? Siyokhuluma nabo. Namfuni bakhona ke. Mawuzo siphatha kahle. Mawungabhiyeke uzoxexwa yini ke? ona namahloni nja futseke Zekuyona mositritsa kanjani? Bengisitritsa kanjani? Ana one. bengisithuza Sitritsa kanjani? kanjani ngiyakufonela ngithi kuphi uthi usemsebenzini ubhizi nabo mahosha base-springs Mahosha Thula uthawuzo siphatha. Yabo songidele Uthawuzo mahosha. futhi mahosha Uthawuzo siphatha uzokuxosha. nama-eyebrows Uthawuzo Wakabani. Yiwo la wami am-attractile ke. wena angihlali phansi Ngihlala phansi. And nangiba khona la. Ngantona. Thula ngiyimediator la hlala phansi. Hawu futhi Angilwi nawe mfundo mina ngifuna ukubuza what's the cause ukuthi wena uJolele uThobile? Yini ekwenza ukuthi uyamjolela? Ngizwe ukuthi uthi umntwana unawana ngisho. Maka nawana waqala ukushintsha ungayenzani babi? Ungangibamba. nawo ngibuzo ungangibambi phendula angisho umuntu wami Phendula. Uzongikwahlisa. akangibuze. phendula uthanda abantu phakathi kwami nalo muntu wakho Mine now questions. khetha Mina sifikeni. Khetha. Yeah, isifike ndaba ngithi sifika la. Thula wena bahlalisane. Ngicela ungimela. Khetha. Ngicela uthule. Thula siphathi. Thula. ngiyahamba ngisebenzela ukuthi thina sibe right Balula. sibe right Ungangidali. Ufike ngokuzokhishwa yini? Ufikeleni la sikhosi. Ufikeleni wena usimoshela. Ufikeleni la. Ufike nendoda nomuntu. Ayibo. Sekukwami mina la ngihla zami Singenapho ukuthi wakho. Bekakuphi yana? Thula ngifuna bakhulume. Thula. Mfundo nikhulume mfundo. Ngangishiyi mina. Wemfundo. wangipheka bobhizi nabafazi manje Kanjani sobhizi nini? ungazothi nini Uyatshela Asho ngisho uyasho. ngitshenge imali zokuthi manje ngilambile nani. bemele ngenzeni awazi wena ama-craving ngomntwana awazi Angaka. Hayi. Angaka. Okay. Every day unefona ukuthi hawu my cravings nani. Every day, every 2 minutes. Angeke. Nikhuluma nzima. Awume nawe. Awume ini. Awume ini. ngicela ukhetha
Ngokusiza ukuthi ukhethe. Yabo usengihambe down ne. Ngono khambe. Yabo sengihambe down. Ngono khambe mina. Angihlanisi mina. Ngono khambe mina. Kahle kahle yazi angazi ukuthi ngilwelana nomuntu wakho. Umuntu bemile ngimshaye. Uma buya umshayelana. Umshayelana. Bamshayelana. It's angisho manje. Kwenzakalani? Baby ngimi. Ngikhuluma nawe. Kwenzakalani? Baby ngimi. Khetha. Baby ngimi. Khetha. Okay, ukhetha ngizokhetha. Ithi khambe mina Shem. Ngiyahamba. Uyaphi? Kusuke ngihamba. Yenzeni? Asinyole sakhe. Fundisama. Asingeke. Ungithola ngaphi? Fundisama. Ufunani for the Ungazothi ngicela kabi uzokuhlaba. Ufunani? Nezibununyana zama-grapes. Shayela student sakho. Shayela student sakho. Yabo manje. Shayela student Yabo sakho. manje. Yabo. So happy uyahamba umoshile uyahamba. Yeah. Umoshile uyahamba. La manje uhlonipha la ukuthi la washuthayo. Hawu. Otherwise Ujwayele. Okay. Angifuni ukungena phakathi. Angifuni ngifuna ukuhamba. Hlukana nami. Khetha ufuna nani? Khetha. Mfunda ubamba isifebe sakho. Bamba isifebe sakho. Bamba isifebe sakho. Wena ufuna usami mina Ngekela. Manje senza njani? senza njani? Ngibani wakho. Manje ngicisha amakhamera. ngekela. Manje ngicisha amakhamera. Angisamfuni. Thobile. Angisamufuni. Hamba kokusiza ngisho ukuphazamisa mina. Akaqhubeke nemididi. Enetha ngisho silele. Ngekela. Sobani. Akaqhubeke nemididi. Futhi Angitshele. Awume bese mntana. Umntana iyawu somlethe futhi siyekela. Somlethe umntana. Baby. Uyangena ngena hamba. No. Siyahamba or kanjani? Phambi kwethu. Hey wena, siyahamba or kanjani? No. Ya wena gololentsha. Siyahamba or kanjani? Siyahamba or kanjani? Ngiyakubuza phambi kwethu mfundi. Usithanda kanti yini? Nashaka le Futhi asamba. Nashaka le oh. Asambe. Asamba. Ngasa ngabeganda. Baby. Uyaphi? Baby amyeka. Asamba. No, Shali. Yeah. Ngicela Umuntu wami lo. Asala uzovuya wena. Sendela. Uhamba ejimini ugeze. ungenaphi wena nomjima nokugeza? Ugeze. Ungenaphi? Uyejimini. Hamba. Hamba wena sisi yodayi. Asasa skipinga phezulu klishai. Yini engakenzeli yona? Umntwana wami awukho enough for wena. Yini ngoba kusaseyisama ukuyilena. Winthi yobula. Hayi ngeke ungazibheki. Ngeke. Ungazibheki. So wena umuntu akufuna umthanda ngama-seasons. Season. Kuyashisa phela manje uyabuza Kumazana lena. ufile ngathi yena kumele Thatha umuntu. Yenzakalani? Ungangibambi kanje wena. Ungangibambi kanje. Manje ungani? Thobile Ngizolwa nawe. Ungani? Ngicela ungasali. Dala silo ngicela. Ngiyayifixa vele. Isendele imnandi. Ngaliyeka wena ungaliyeka angeke. So nizoyisa. And uyahamba uyogeza uyanginyoba. Unyile. If isendele lakho belisebenza ubusuku bonke uzonginyoba. Uzonya wena namhlanje. After manje uyifuna manje. Manje. Noma ingene kwenye ikuku. Manje uyogeza. Ngabe usini? Manje uyogeza. Noma ifaka kwenye ikuku nje uyifuna ku. Nje. Ngibekela ngisho manje. Uyanya ngibekela amanzi. Lesifebe sakhathi kubekelanga. Udakwe nokudakwa umsunu wena sekunyekele. Ngiyayilungisa. Yeah, sayilungisa. Ngicela usiphathe kahle. Sayilungisa. Umntana akashintshi next ngazongitshela mara ini. Shoot kumele ngimloye. Ungamloyi. Ukuze ngingazomthola emizini Hayi, yabantu. seyinkulu. Kumele ngimloye. Ngamani beyinkulu. Uyangihlanyela lo. Lo uyangihlanyela. Manje uzomloyi uzomfaka ikorobela nje. Yeah. Ah, Endunu futhi. Ngeke. Ngifaka nasendini kanti into. Bangakubamba. Ngeke ngangani. So niyayifix. Yeah, sayifixa vele. Mfundo uyahlala. Uzoziphatha kahle kule relationship. Bana ngafuna ngibamba ngitshema. Ungibambelani Sanuka ikuku. Sanuka ikuku. Uzongitshelela imahashahasheni. Ngiyakuthatha ngikufaka kuma-boom gates uyize emahashahasheni. Awukho enough wena. Sek ngeke. Futhi uthini? Bekumele yenze. Uthini? Ngekele. Uyangilimaza. Kodwa uyintsha wena. Uyintsha. Wengitsholela. Ngibamba kanti indoda.
Mara ngisho naku senefix kanti into wenza njani Thobi? Wayojola. Maka Thobile hayibo soyiqeda manje. Wayojola. Yambo. Angikho enough for wena. Wayojolela wena. Wayojolela. Ngiyekele. Thobile. Yini? Mina bangumsindo phambi kwabantu. Mina bangumsindo phambi kwabantu. Uzumthathela. Mina Wena ngitshelile ukungahlukana noMsithola nawe. Ungenaphi? Ispace. After yonke le minyaka. Mara sakanje umuntu wakho. Ukuzumthatha serious empilweni. Ngwetha uma ini. Uyakhala uyambona ukuthi unjani? Ngenxa yakho. Uyakhala umuntu wakho. Uthi ngeke. Wazothula. Mbambe pen. Manje lungisa kanjani? Alabo sisi laba abaningi. Yazi ngithanda kanje. Wayengeza sa. Angizothola ichance. And obhizi ukhula yena bamshaya phambi kwakho. Kuza yena mayimela imali yena. Sumbuzo. Qoyekele. Wayengeza sa. Ngenzele. Yazi nje mhlungu after yonke le minyaka. Uyinja ezomfuna. Ufake ukugula wena nje futhi. Ngithathe zokujalela. Ufuna ukuhamba. Excuse me. Usisi Topsa uthe sizokhuluma. She doesn't want to talk in front of the camera because of she's crying and she's very emotional. So manje we just cut the cameras and ngikhuluma naye in private. But as you seen, Mfundo decided to cheat with girlfriend yakhe. It's been years and uyamponisha at the same time. Whereas usiyamthanda and everything. There's a lot of things that are going on kule relationship le. But I tried one thing ukuthi ngisolve ngimtholele umuntu wakhe and that was it, and she's happy with the work. We'll talk in private, give her some counseling and then kube right. Don't forget to like, share, subscribe and follow us on social media platforms. It's your girl ZestiZ. All social media platforms on Facebook, on TikTok, on YouTube. It's ZestiZ, and that's most. From me to you, that's good.